Wey'ngane zakwethu sanibonani kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbuzo njengamanje okubingeleka-ke uyena Thuthukani uMathindi Dwagcusa ngaphansi kwayo-ke iGuluva TV. Bafowethu, hhayi ichunu lisinde kukubi futhi uyabona laphana uma engafundanga ukuthi abantu baphathwa kanjani, kwafanele aqale phansi. Kufuneka nje abuye ayoqala phansi ukuphatha abantu nokukhuluma nje nabantu bonke bephelele. Indlela-ke uNgizwe asinde kuyo laphana emcimbini kuyabonakala-ke ukuthi u-gay umfowakaNgcobo. Besenesikhathi into yakhela enhliziyweni, indlela uNgizwe abekhuluma ngayo. Uzokhumbula-ke uNgizwe ukuthi-ke ubezenzela uMathanda la kuMaskandi ekhuluma noma yini afuna ukuyikhuluma. Ekugcineni mase ebona ukuthi isishubile ebese eyaxolisa. Kanti-ke laphana-ke ukuxolisa akumsebenzelanga ngoba kumbonisile ukuthi-ke mncane noma kufanele azizwe emncane kangakanani, abahloniphe kangakanani abantu emcimbini kaSphesihle obuseNkandla mangaqamanga. Nombuko kaSphesihle Embeso. Uyafuna ubuko kaSphesihle lapho khona-ke uMapholoba amsindise uKhuzani amsindise kukubi. Mina-ke ngaphandle kokuxoxa iy'ndaba nawu umbukiso bhanyabhanya . Cameraman,